Welcome to another episode of Uphuzelane. Igama lami u-Era. My show is about ngihamba ngibuza abantu endaweni ukuthi baphuzelane. Silapha imvili kwaMelayi, asibabuze kubantu ukuthi baphuzelane. Joshua Njayam. Awuye Ngihamba nobani? Malum King uvela abahleki ulimi lashibilika. Joshua mina ne ngine-show ebizwa Uphuzelane. Ngihamba ngibuza abantu ukuthi baphuzelane. So nje wena uphuzelane? No, today I'm celebrating. Sure. I just got 3 gigs in one night, in one day actually, yeah. Sure, okay, fair Njayam ne. So wena mawuphuma endlini namhlanje busitsheleni. I wanna have a good time. Apparently having a good time kaningi ubizwa ngesidakwa. Yes, I wanna have a good time today, tomorrow and every day. So fadakho ma estimate uphuze malini? Less than 2K though. Less than 2K. Ningakhi uphuze sabobani futhi ngisitshele mfethu sitshele. Come on, futhi uMalum King uphuzele 2K, uphuze nabo bani? No cameraman, nawe, and those 2 niggas abahleli la. Okay, it's approximately 7 people, yeah. Okay, fair. So umuntu wena uspendele yo 2K manje epokotweni. Mongaba honest nama viewers wethu uselinge imali. Oh, sange 10 rand. Okay. So ukuyivala le interview sikwazi uku-interviewa nabanye. Mongaba ne-50 rand manje. They are requesting you beer. Take you beer. You don't need to finish the question. Go take you beer. So wena akekho request ekhaya. I can walk, bruh. Omega is strong. I can walk. Okay. Let me get another interview. Asibabuze ukuthi baphuze.